Bengibona ngathi uthi right mase kushonile. Ngisukela endaweni zami mina ngithi phela niphikani. Khona into emfihla zona ndiziphi zona lezi ndawo lezokhuluma ngazo. Phela niphila impilo yakho kuphila wedwa. Awu thina sinabantu bethu ke. Hayi mngani. Kanti kuyoze kube late. Hayi mngani. Kodwa nomngani ngicabangeni uzosuka ekhaya ngaphethe ngisho internet. Endaweni zakho phela. Uzolokhu phela lempilo yokushola nje njalo noma wakho. Awu mina nje ngeke. Ngaba uma isipasa ngesilondile mngani. Angifuna emfana uzodlalela kuzo mngani. Uhambe kahle ke la ungazuwe. Ngiyawiwala. Babe khanjwa kanjani malini emvula. Asakushona. Indaba yakho ngicabanga mngani. Yawukhuleka. Amanzi awekho la emfuleni. Hawu isomiso. Engabe naso isidwadla sibadlulela lo ndawo ngabe siyokhamba. Awungcono umuntu engwedile base nenkomo zobaba buka nje. Ziyaphuza indawo. Umbuso lotola nenkomo ezondile mngani. Uhlekisana lo mngani. Mngani uzongithela apha ebhayideni lakho. Ngiyakazi. Kwanza uzolwasha ibhayideni lakho. Ngizolwasha vele. Kunelahla phela phela ngawuda mngani. Hayi. Uselo amanzi okugeza phela. Awu vele nje. Kuyomela ulwashe ngaphakathi kancane wemngani. Awungela. Ya ngikhala ngani madoda? Dini leyo se-on baba, uphethe cash wami. Uphethe yonke into right malume. Baba yabonga basila uyazi na uthi sizingane yazo ngakho kuzozwa ngami njengamanje usimohlulwa yilokho uzoyibonela na uthi wenzani sizwana ya ngizofuna ubona impahla kuqala ayiwona so usiphosi yami ya ngindi right shilo manje kumuntu wathwala impahla yonke lento yethu wengasho ngawo wonke amandla ukuthi yonke lento yethu madoda siyafight ayikho into ezothola lezi nyoni lezi yonke lento yethu la le mali yethu nama drugs awethu yazwana Sure boss. Right straight. Siqede la. Ekuse baba tonsa njani baba yini phela dala phela into yethu Boss nenze njani? ngangenzi kuhlale ekhaya Badelela la madoda. Madoda. Badelela abantu. Sema jita nizama ukwenzani? Sengamela thina nebancane kangaka. Nizama ukwenzani? Ah. Uyoba mnandi sasihleli nabangcwele awuse